Sikhulumela nginamastelo chane ndimadikwana Stella Vesta thatha sanibonani bantu bakwaZulu Natal. Wayisalamu alaykum basho kanjalo kwezinye izindawo futhi khona la kwaZulu Natal. Sibingelela yonke imisakazo emikhulukazi la kwaZulu Natal ezwakala kuyona kanye nakumabona kude wakhona la kwaZulu Natal esibonakala kuona. Siyanibingelela nje nonke emakhaya. Ngihambi ke ngedwa njengenjwayelo ngiphethe ingadlangadla umahamba buye. Ngqongqoshe kuphela la kwaZulu Natal uthi anginisabe every week uyaniqonda nje ngqo. Awubathathe ngqongqoshe. Ngiyabingelela Ntokozo kubabukela emakhaya ngibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu ngithi ithada. Ithada uhlelo lizoba likhulu kakhulu namhlanje ubulizwe solidudula solugijimisa ingoba ke baningi abantu abangena lapha ku Facebook page yethu kwaZulu Natal Department of Health but bagcina silethele odokotela abahlukahlukene bayiphakamisa ke izigulo nezifo abacela sicelane ke bekhulumise nje ukuthi bakhona bakhalele ngento nje ethinta ingcengce ukuthi na siyafisa ukuthi ke kufika umuntu lento yokuncelisa ihamba ifike iphi kanti ngenhlanhla ke futhi ke iviki lakho ukuncelisa leli kodwa ke ngaphambi basizoyiqala indaba ukhona nodokotela ke la ade ngembongela ngicha insizwa le nenhlanhla ukuthi ungameja nje ngazo zonke izinto yabona ube wena omeje nje ngento ethinta ingcengce baningi abantu la eSouth Africa ibizwa kanjalo umthetho wakho abanye bathi phela ibele abanye uthi ingcengce kuya ngokuthi ke kodwa ingane obiyona esuka incele ukuthi ingcengce abona ingcengce ukhona ke umfowethu la ozoyikhulumisa oyi-dietitian ozoyikhulumisa into ngoba phela ke isuke ithinda kona into zokudla nani uzethembiso silubisi okwamanje ubingelele nje bezizwi lakho asibingelele kubalaleli ekhaya sibingelele MC sibingelele to you Chuse. Absolutely it's a pleasure to be here. Absolutely ushayeleke kodwa ngalolala ekhaya ngoba sikule msakazo nje shaya ngolimi lwethu ungasabi njengamanje ke ngqongqoshe ngiyazi ukuthi ke iviki ebelikhulu kakhulu la kwaZulu Natal sibonile lisuka liqala phansi lapha yami nehlangene lapha eShamthetho sivulwa iShamthetho suke singekho ke thina ngaphakathi ngoba sikho honorable bengaphakathi aba honorable awusithathe nje usibeke isithombe nti kusuke kwenziwani ngalesi sikhathi esifana nalesi Ntokozo njalo uma ngabe kuzoqala unyakazimali omusha not ukhalenda unyakazimali omusha kuyaye kube kuvulwe isishayamthetho kuphinde kupresentwe ibudget noma kubekwe ezithebeni ibudget ezobe ihlukaniswa kuma departments onke kulonyaka ke esikuona kwenzeke ngendlela ehlukile ngoba siphuma okhethweni uma kuqala unyaka isishayamthetho savulwa indlula mithi yasivula isishayamthetho undunankulu ngaleso sikhathi wasinikeza ispeech sakhe lesi sisibiza ngokuthi state of the province address okusho ukuthi yena ukuthi ubona kanjani ukuthi unyaka kufuna usiphathe kanjani kodwa lo nyaka ngoba unyaka wama elections sangabe siyithola yangatholakala opportunity yokuthi kuxoxakale indaba yebudget so afika ke ukhetho lwadlula kwangena uhulumeni omusha so isishayamthetho ke nesishayamthetho sisithatha ngokuthi sisha ngoba kuyaye kuthiwe u5 years no 5 years ubizwa ngeadministration lo 5 years odlulile ububizwa ngokuthi is6th administration lo esikuona ke manje usuyi7th administration shuthi uhulumeni we7 seloku sathola inkululeko ngo1994 so siku7th administration ke manje now njengoba siku7th administration isishayamthetho kufuna sivulwe kabusha uhulumeni undunankulu omusha naye azokhuluma ebese kukhulunywa nebudget so kuleli viki ke bekuyiviki elibhizi kakhulu Ntokozo ngoba ngolesibili indlula mithi yakwaZulu isilo sifikile sazovula ishayamthetho ngolesithathu undunankulu ke wayesesinikeza ireport yakhe istate of the province address esishoyo ukuthi njengoba sisebenza kule government of provincial unity sihamba kanjani ukuya phambili futhi yipi vision ekhona noma umbono okhona ukuthi abantu bakwaZulu Natal bazothuthukiswa kanjani izolo ke bese kuyithuba ke lokuthi kuyadebatewa ke manje inhlangano zonke khona esishayamthetho zikhulumisa ispeech sikaNdunankulu abanye bayasivuma abanye bayasiphika abanye bayagcona njengoba kuyinto zakhona ke siyazi osopolitiki benze njani kodwa ekugcineni bekuxoxa nje indaba yokuthi uNdunankulu unayiphi vision uhulumeni wakhe unayiphi vision ebese ya implement wakhe emva kwalo manje ngibonile lapha nakuthiwa niya debate bengihlale ngiyibuza lento yokudebate mina ngayigcina plus isele esikoleni thina sasihlakaniphile sasikhetha
kuthiwa njalo kuthiwa uzodebate unikwe topic baqeqebule nawe ngizwile ngathi bakukhethile lapha ngathi kusho ukuthi nawe awuyisidabulane ngezikhathi zakho base bethi ke but lento yokudebate sikusho ukuthini nikhethwa kanjani ukuthi ke wena uzodebate ukuthi kwashaya cingo usukumele ini mawusuku debate ithini lento yokudebate uma ngabe undunankulu esesibekile i-state of the province sakhe okusho ukuthi speech sakhe sokuthi unyaka wonke yena ubona ukuthi intuthuko izolethwa kanjani inhlangano zonke ikhona esishayamthetho ziyayikhethe abantu abazosukuma bakhulumise noma baphendule ispeech sikaNdunankulu so uma kuthiwa i-debate usuke uphendula noma ukhulumisa uvumelana nespeech sikaNdunankulu kuya ngokuthi inhlangano imele imi kanjani so uma ngabe ke siseshayamthetho sidebate njengoba sidebate izolo usuke ungasadebate njengongqongqoshe usuke ungadebate njengosihlalo wekomiti usuke udebate njengonomagugu owakhethwa abantu bakwa ANC omele uANC ebese-ke ukhulumisa ispeech sikaNdunankulu based on ama-policies ka-ANC ngoba phela nawu nomagugu wakasimelane omele u-ANC usukumele ukuthi kuthuthukiswe noma kuzo-implement ama-policies ka-ANC nabanye abakhethwe iy'nhlangano zabo nabo bakhuluma kanjalo so inhlangano nenhlangano-ke seshayamthetho iyayifaka abantu kuya-ke ngokuthi wathola amavoti amangaki iphesenti yamavoti amangaki kuma-elections bese usomlomo kube uyena oshoyo ukuthi le nhlangano izoba nabantu abawu-5 abayimele le yababili le yabathathu bese kuyadebate-wa-ke kanjani kubalulekile ukuthi siyiqonde lezi zinto bengibona uma ukhuluma lokhu bengiqekozisa amakhanda sho bayakuzwa but phefumula njengodokotela hayi-ke bebekuzwa kahle kakhulu nongqongqoshe kunenhlese esiyibona ilokhu ifufusa ey'ndaweni ey'ningi ey'bhedlela ey'ningana kodwa-ke engazi ukuthi niyayisebenza kakhulu siyafisa ukuthi-ke sicaciseleke ngalento yalapha-ke sibuye sibone kulokhu kuvela la sekutelekwa kuthiwa engathi abantu abakhokhelekile noma abakhokhelene mhlawumbe ungakusibeka esithombeni ngokuyiqonda kwenu nomnyango lento ithini Ntokozo udaba lolu esilibonile ukuthi in the past week noma eviki nje lesiphume kulona engathi eqala ukufufusa iprovince yonke kuyinto ke esicabanga ukuthi akufanele yenzeke futhi akufanele iqhubeke okokuqala nje zikhona okay kuma securities asinabo abantu abama securities abethu bomnyango so kuqashwe inhlangano zangaphandle okusho ukuthi njalo nakupheli inyanga inhlangano iorganization iyasubmit invoice bese yakhokhela kodwa eNorthdale ngicabanga ukuthi bekulesibili sivuke kuthiwa kune security company yalapha abasebenzi bakhona bavale amagate ukuthi ama patients angangeni okuyinto ke engavumelekile leyo ngoba phela abaqashwa ngayithini uma benenkinga bona kufuna bahambe baye kwi-company le baqashile lapho i-company inama offices khona kodwa uma siyilandelela ke ngoba sesibonile namhlanje baphinde abavalanga ke namhlanje kodwa bavele bayimela nasizwa eceleni nakwezinye indawo khona lapho kwenzeke khona siyeza ukuthi bakhala ngokuthi abaholeliwe abasebenzi and uma ubuza ukuthi kule company kwenze njani kulama companies kwenze njani athi umnyango wezempilo awubakhokhelile nginomhlangano ke emva kwalolu hlelo lwethu Ntokozo lapha esizoxoxa khona no CFO no HOD nethi lakhe ukuthi kwenze njani and kungani kukhona abantu abangakhokheliwe kodwa engikwaziyo ukuthi abaningi bawo bakhokheliwe kungenzeka ke ukuthi ezinye zama companies zisubmite late ama invoice kwangakwenzeka ukuthi bakhokheleke ngalesikhathi okufuna bakhokheleke ngaso kodwa si committed thina njengomnyango wezempilo ukwenza sure ukuthi abantu abasebenzile bayakwazi ukuthi bakhokhelwe siyafisa ke kodwa ukuthi sithi nakulabo abasebenzayo abazi phela ukuthi baqashwe ubani ungasebenza khona ka health usebenze esibhedlela but usuke ungaqashiwe uhealth usuke uqashwe uNtokozo uma kuNtokozo ongakukhokhelile hamba uyothatha udaba lwakho noNtokozo ngoba awukwazi ukuvimbela ama patients esibhedlela ukuthi angene ngenxa yokuthi wena awuholile while we don't noma sivumelani nokuthi kube khona abasebenzi abangaholi kodwa kufuna sazi ukuthi sihlukanisa kanjani lezo ngibonile ke kodwa noma siyabona kwi-province ukuthi kukhona laba sebeqala ukusebenzisa ngokwezepolitiki njengoba kukhona abaqhamuka kwezinye inhlangano abasebenza noma aba-owner lama companies bathatha ukuthi bona bazokusebenzisa lokho kwepolitiki ukuze bakwazi ukuthi bazikhombise ebantwini bakithi hayi siyabakhuza lapho ngoba ngeke siyibekezelele leyo kodwa nathi njengomnyango wezempilo lapho kufuna silungise khona sizolungisa njengoba ngishilo ukuthi namhlanje
namhlanje sinomhlangano wokulungisa zonke lezo zinto. Sithele ngqongqoshe iviki lelikhulu namhlanje la kusukela ngomhla ka1 kuya ku7 August kusuke kubukelwa nje into ye World Breast Feeding Week lokuthi ke ukondliwa kweingane ngendlela yebele. Ngiyazi ke ukuthi ngqongqoshe uhlala uyikhuluma ngempela into yokubaleka kokuthi sibigcizelela abazali ukuthi ke bengasheshi ingane beyikhiphe ebeleni mawukuthi ngempela isikhathi usenaso ukusikhela nje phezulu esazongena umfowethu la oyingcwepheshi ngoba silanda ingcwepheshi yebele la umuntu owazi incence ngalendlela le thi ukwazi ngisho uliqukuza ke mayilenza kuthiwa yidemo akalibheki inkunzi malanga bazoyibona abayibona lapha emakhaya. No, asibonge because I think sijabule ukuthi sizolixoxa lolu daba. Kubaleke kakhulu ukuthi izingane zikwazi ukuthi zincele ngoba ubisi luka mama Ntokozo lunayo yonke isidingo somzimba wengane. Uma ngabe ingane yethu siyincelisa nje igcina ingaguli njengezinye izingane ezingancelanga. Uyazi ukuthi Ntokozo ingane encela ubisi lika mama ayidingi nalento esiyaye siyenze yokuthi ingane siyiphuzisa amanzi because ubisi linakho konke lokho. So kubalekile ukuthi sikwenze. Engifisa ukukhuluma nabo nje omama abancane. Ngiyazi ukuthi sometimes kuyayibukeke sengathi akukho styleni ukuncelisa. Kuyayibukeke sengathi akukho fashionable umuntu obackward mangabe uncelisa. Kodwa for ingane yakho ukuthi iphile ikhule kahle ikwazi ukuthi be strong siyacela ukuthi izingane zethu asiyincelisa ngoba ayikho into edlula ubisi lika mama. Olubisi ubani mawungakungitshele nezithakazelo zenithi? Olubisi ongceshe. Ntongande kakhulukazi baphuma ngapha koSazini. Oh yes. Cha salusa uthatha lelithuba ke usitshela ukuthi ubani okabani wenzani la eminyangweni wezempilo? Yes, njengoba usushila igama lami uZethembiso Lubisi, ngisebenza khona la Northdale Hospital. I'm a dietitian, ngisebenza kakhulu ku Pits. Hence ke ngakho ngizile la namhlanje sizokhuluma ngakho ukubaleka kobisi lebele. Mhlambe nje ongaze esekhaya makuthiwa i-dietitian wesepits usukwenzani lo muntu lo uvuka nje kusenenzeni ukhamela ingane ingcence lapha noma wenziwani lapha ya. So siluleka ngokwezokudla starting from birth ingane siya focus ukuthi ingane kufanele incele ibele and throughout I lifespan yomuntu adults as well siyaluleka ukuthi umuntu omdala kufanele kanjani for a wholesome healthy living. Yes. Ngoba izifo eziningi kuyavela ukuthi ziqalbalele la ezintweni esidla. Mhlawumbe ke ungathini ke kubaleke ngani ukuthi ke umntwana athole ubisi lwebele? Ubisi lwebele lumqoka kakhulu. Umqoka kakhulu. I don't know how you can further emphasize it. Umqoka kakhulu njengoba seshilo MEC. Lumqoka even just the moments amancane nje after the birth of umntwana. Umqoka kakhulu in that umama oncelisayo uyakwazi ukuthi abele umntwana wakhe ama antibodies ukuze ukuthi umntwana akwazi ukulwa against ama diseases that might try affect ingane. Number 2 futhi ubisi lebele umama uyakwazi ukuthi abele umntwana wakhe ama nutrients ukuze ukuthi umntwana sekazelwe akwazi ukukhula ngendlela akwazi ukudevelopa because ubisi lebele li perfect li provide yonke imisoco edingakalayo ukuze ukuthi umntwana akhule kahle. Njobe besho ngqongqoshe igcwele ngisho amanzi lapha ya. Ligcwele amanzi, ligcwele ama nutrients, ama antibodies, ama sosha emzimba yonke into iphelele. No, sizogijima silapha eMlazi usiyabonga Mbongwa usemoyeni sawubona. Niyaphila eMlazi? Ngiyezwa ukuthi uMlazi ngathi ilokishi elikhulu kuna wonke la kwaZulu Natal. Impela nje. Nawu ubufuna ukuzwa indaba yengcengce mfowethu noma cha kuseceleni kwakho? Kungekhanda. Cha buza ke mfowethu ukhona. Ngiphuza amaphilisi kodwa angisebenzeli mhlawumbe mangikhoze i-message right. Manje ngingasizwa yini mhlawumbe ngilaphi ikhanda kanjani? Okay, ukhona udokotela ozokhulumisa indaba yekhanda meningitis ngizocela uhlale emsakazweni uzothi mayisengena ngesikhathi sakhe ukwazi ukuthi uphenduleke ke ukuthi kanjani kodwa imibuzo wakho nje bekuthi unekhanda elingapheli elikuphatha njalo ozuphuze ini ukuze liphele leleti iminyaka izobibuza neminyaka lapho mingaki iminyaka mhlawumbe ikuphi iminyaka? Yeah, 37.
awusemncane kuleli tiye hayi cha una 27 ngiyacabanga ukuthi udokotela kuzobe sekuphindela kodwa nenamba yakho sizoyithatha ukuze ekulandelele futhi udokotela mayeqeda lapho mfowethu kodwa uzoyiphendula emoyeni indaba yakho sicela uhlale emsakazweni uyezwa Danko siyabonga cha asiqhubekeke nangapha ngendaba yokunceliswa ke komntwana umuntu onjani okwazi ukuncelisa umntwana sengisho ukuthi ke siyazi ukuthi ke sizokuthiwa abanye mayiphume kade ebeletha akakwazi ukuncelisa umntwana onjani ke okwazi ukubelethisa onjani ugcine kuthiwa kangabe njalo oncelisayo onjani kuthiwa kangancelisi okay ukuphendula lo mbuzo wakho mhlambe I can broadly say bonke omama bavumelekile ukuthi bancelise ubisi lebele bonke umama imessage isho njalo nje bonke omama kufanele bancelise ngobisi lebele however kwesinye isikhathi kuba nama conditions athile mhlawumbe umama uyagula kakhulu emva kokuthi aqeda ukuzala asenza mhlawumbe ukuthi senza amanye ama considerations ukuthi umntwana anganceliseka kanjani kodwa nje imessage yethu as a whole ithi ke bonke omama kufanele bancelise ubisi lebele siyasiboneka abanye uthola ukuthi mayiqeda nje ukubeletha njengoba sisho sesithi inkomo iyazala umuntu uyabeletha isiZulu sikuvuma sithi umuntu uyazala isilwane ezizalayo emayiqeda ukubeletha umama uthola ukuthi kunenkinga yokuphuma kobisi nenithini ke nenibasize kanjani labo abaneso simo yes I'm glad ukuthi we are raising the question le ibaleke kakhulu so maningi usually masikhuluma ngayo i-breastfeeding sikhulume ngayo as a journey ngoba masibheka nje ijourney elasta for even 2 years or further on than 2 years yes so journey you need the support udinga ukuprotector udinga ukuprovidelwa as umama so there are various challenges ke kule journey le omama baye babhekane nawo mhlambe ukuncelisa ukuposition ingane ibele mhlambe ingono mhlambe ibheke phansi so ziningi maningi ama challenges so omama siyabakhuthaza ukuthi they can go to their nearest local clinic umtholampilo ngakubo ukuze bathola ama healthcare workers are trained when it comes to breastfeeding nama challenges ayabe khona another thing ekhadini leli lomgomo abalitholayo nje mase ba dischargewa nomntwana esibhedlela information yonke mayelana nama common challenges ay breastfeeding ikhona so omama they can be able ukuthi bafunde khona ukhadi lomgomo bazi ukuthi benze njani sinama platform Mom Connect sine platform enjengayo yona le where moms can tune in and find information ukuthi banga overcome kanjani ama challenges kule journey yabo no isikhathi ke sibekelwe la ukuthi umama isikhathi esingaka kumele ke ebese emncelise ngoba khona enye inkunzi nje engiyazi emakhaya wancela zwamila lamazinya amabili ngathi wayesemluma umama njalo mse sekhaya mama kanti useyamluma lo izingaki inyanga enibekile ukuthi cha at least mayefike la usuke seyikhavile le nto umzimba ukhaveke kahle ama nutrients omunye umbuzo loyo obalekile so njoba kade ngisho ekuqaleni ukuthi ijourney le luhambo olude indaba ye-off breastfeeding umlayezo ke uthi for the first 6 months inyanga zokuqala eziwu6 kufanele kube ubisi lebele lodwa absolutely shuthi umntwana umupha amanzi umntwana umupha iparish bisi lebele lodwa for the first 6 months yes from 6 months going forward ke uyaqala manje introduce ukudla according to ukuthi umntwana angakhona ukudlani ama mesh ngokuhlukahlukana kwawo and as umntwana akhula ethi 1 year siyaqhubeka nokumupha ibisi lebele kanye nokudla okulungela iminyaka soke ayiyona noma izinyanga soke naso siye sithi kuze kube u2 years ungamupha umntwana wakho ubisi lebele ungaqhubeka even months after u2 years umuphe ubisi lebele kodwa kanye nokudla okufanele iminyaka yakhe ngiyabazwela ke labasebenza ngoba ngizwa kuthiwa bathola izinyanga ezintathu kuphela mabeqeda ukubele kuthi ke bese ke ugcina nini imiyala kanjani ke thina enze njani ukuze kungabe sekuyanqama lo ngicabangela nje umuntu obuye asebenze lapha ema-office ongqongqoshe kuyahanjwa kuyiwa le emkhanya kude ntambama kuyiwa le kanti naphela uphethe ukudla lapha kwengane kufuneke enze njani ukuze kunganqamuki lokhu ukudla kwengane leye nemkhanya kude yabangqongqoshe yeah so gomama abanjalo the working class omama ababhizi abasebenzayo usually abasithola isikhathi sokuthi babe nomntwana usuku lonke baye emsebenzini there are various commitments banama commitments ngokuhlukahlukana kwawo siyayibakhuthaze ukuthi bakhamele izingane zabo siyayisebenzisa ithema elithi express breast milk i-express breast milk ke uma umkhamela umntwana wafaka nje efridgini liyakwazi ukulasta for 3 to
5 days. Hawu. Uma ulifake ku freezer, ku deep freeze yakho, Yeah. liyalasta from 3 to 6 months. Eh? Yes. So umama nje mhlambe ngeweekend kule weekend angasebenzi ngayo, Yebo. angahlala phansi asebenzise ipump noma asebenzise sona isandla, akhamele ingane ubisi lizoba enough in anticipating ukuthi mhlawumbe uzoba busy throughout the week. Yazi wabenzela impilo yalo loba phela malihleli kwi deep freezer 6 months futhi noma engahamba ephesheya Yes. ngoba ephesheya ungqongqo Yeah. alushiyela kwi deep freezer ingane izali iyayitika lapha Yeah, yeah, iyayitika yazi wathinta indaba ebengayinakile futhi emnandi ngiye ngizwe kuthiwa ke kulaba abasuke benesifo lesi sikagawulani lesi ke ingculazi kuneyinhlelo ezithile niyeni ethi bona kufuneke benze kanje na ku introduce umntwana ekudleni nenithini kubona. Ibalekile kakhulu futhi nale question le. Kuya kube no confusion. I think mhlambe singa provide clarity lapho. Umlayezo we breastfeeding lo esithi nje kufanele umntwana a breastfeed for 2 years, Yes. first 6 months exclusively. Uyafana even for HIV positive moms. Okay. However kufanele kube umama owathathayo complyayo ne medication yakhe ama ARV akho Amaphilisi uyawadla une viral load engaphasi kufanele kube viral load engaphasi ko 1000 copies. Okay. So labo omama abanjalo bayakwazi ukuthi bancelise ibisi lebele njengomama aba HIV negative. Okay. Yes. And then kuba nama exceptions ke mhlambe makuthi umama I first regime ayisebenzi ukulowerish viral load ne second regime ayisebenzi then singabheka amanye singa exercise ke amanye ama options now Okay. I include o milk donor nani. Oh, Yes. bengisathi uzosihlebela kancane ukuthi Yes. ngizwe kuthiwa ninazo indawo la futhi abafika futhi Yes. mhlambe nje nami ngithi kunokuthi ukuthi tshaza ubisi nami ngensizwa lapha kwenzakalani manje bese ngizodonate lapha na Yes. yatholakala mhlawumbe okuzamadlana mangizodonate nokuthi ubani odonateayo. Yes. No ama incentive Uyavuma uthi yes liyaphuma nobisi kumuntu. No ama incentive akhona for omama abazayo ukudonate with I breast milk yabo. The only nje recommendation akhona kufanele kube umama aba HIV negative. Okay, Yes, okay. yes. Kodwa ke mangunothisa kahle ukuthi ke kubalekile ukuthi ke umuntu okade ke ngempela onengane ezazi ukuthi uyagula aqinise ekudleni amaphilisi akhe kahle Yes. enze yonke into bese lokho echecka Yeah. ukuze ayazi viral load yakhe ngane ngabe sedlulisela Yeah. enganeni. Sipheke mfethu ngoba isikhathi asikho ngakuthina umlayezo wenu ke manje nokhipha leli viki iviki lenelikhulu lokuncela kwebele umhlaba wonke jikelele uthini umlayezo wakhe niwukhiphayo nje nokubhekisa kubantu omama bancelisayo njengamanje. So isiqubolo sethu salonyaka sithi closing the gap. Awuzwa. Closing the gap ke njoba kade usho nje ungibuza nami ukuthi ngiyakwazi ukuncelisa sithi lapho we are including even abantu besilisa Awuzwa ke? ukuthi babe part of providing of protecting and supporting omama abancelisayo. Awuzwa. Siyakhuthaza ngisho umndeni wonke before Yeah. umama azezale they should research and find out about breast milk and breastfeeding ukuze ukuthi umama mafacana nama challenges during journey yakhe Yeah. bakwazi ukuthi basize umlayezo we South Africa yonke umlayezo wesizwe so sibambisane nathi abantu besilisa sincelisa ingane hey kodwa yakhala ke ebusuku Yeah. ikhale uzubona ukuthi lento le ayidalelwa abantu abathile ukuthi bekwazi ukumanage lesi ngoba phela khona isimo esikwazi ukumanage abantu abathile. engathi ukhuluma from experience. Cha impela nami ngubabonakekelayo ngibuye nami ngiyolala kancane ngimonta akusavuka ngibuye ngibaleke ukuthi hayi ngeke ake ngiyolala phansi noma dining room namhlanje kathi konake. Cha siyabonga kakhulu ngomlayezo wenu omuhle nesinika khona engqongqoshe simdedela umfowethu njengamanje mhlawumbe kungakhona nobufisa ukubeka nje. No asibonge kakhulu ngicabanga ukuthi ilentokozo ebesisho yokuthi ubisi lubalekile bengifuna ukuemphasize leyo ukuthi eminyangweni izibhedlela zethu ezinye zinohlelo esilibiza ngokuthi ama milk banks. Yes. Lama milk banks lawa ilapha esicela khona omama abancelisayo ukuthi basidonethele ubisi lwebele so that labo mama bangakwazi bona ukuncelisa Yes. sikwazi ukuthi sibanikeze ubisi lolo so siyacela ke ukuthi sibambisane ukuthi omama nabefika ezokwazi ukuthi abelethe ancelisa ingane yakhe uma ezicheckile naye wathola ukuthi bonke lokhu okudingekayo nokucheckwayo akukho siyacela ukuthi basiphe ubisi lwebele ngoba zikhona ngempela izingane ezinomama abangakwazi ukuthi bancelise abalidingayo lolu bisi. Absolutely. Asigijima ke sibhekene le eMajuba district eNewcastle nange umusa usemoyeni sawubona. Usemoyeni sawubona? Usemoyeni Musa? Uyanqamuka.
wena onqamukayo thina sinqamuka ngapha Yebo sanibona. uyaphila mfowethu okay Sanibona. yebo Musa kuthini ukuphawula kwakho okay uMusa sinengxaki yokuphulana naye Ngicela ukubuza la kudokotela mayelana nayo ke indaba le yokunceliswa komndeni ukuthi kubaluleke ngani ukuthi umama adle kahle ngoba kwezinye zezindawo siyakuthola omama bengenayo i-access yokuthi bakwazi ukudla izinto ezinomsoco mhlawumbe kubaluleke kangakanani ukuthi umama adle izinto ezinomsoco uma enelisa ngoba bona wonke umuntu okwazi ukuthi ayithole izinto ezinomsoco mhlawumbe zikhona ezinye zezinto engazenza umama uma engathathi into akwazi ukunelisa ingane uthole izinto olukati olunzima. okay dokotela la ngiyathemba uyawuthola umbuzo ukuthi ke umama yena useshilo ukuthi lokhu kusiza umntwana akho loda baleke ngathi umama adle ukudla okunomsoco usigoqele nje ngeminute elilodwa ba isikhathi asikho ngakuthini no kubaluleke kakhulu ukuthi umama adle ukudla okunomsoco because lokho ku affect composition yalubisi lebele ku affect ukuthi ama nutrients awatholayo umntwana azoba njani quality of ama nutrients of azothola umntwana azoba kanjani so kubalekile ukuthi omama badle a balanced diet, a healthy diet and a variety kuba ukuthi makadla ikhabishi mande kusasa kadla spinach ahluka kuze ukuthi umntwana athole imisoco ngokuhlukahlukana kwayo so kubalekile ukuthi omama baphuze futhi namanzi ngoba angithi leyo amanzi nje kufanele njoba sithi bangaphuza amanzi uzowathola khona la obisini lebele so kubalekile nje ukuthi omama badle kahle yidla kahle bangaphuza utshwala futhi bangaphuza utshwala ngani ngiyenzeka nithole lapho obisini utshwala hey coffee even coffee as well izinto ezinjalo nje asirecommend ngoba kuzosuke leqeleke ngapha kumntwana cha sibonga kakhulu Musa ngiyathemba ukuthi uphendulekile ke jubane lideke ngizogijima ngejubane bebengenile lapha ku Facebook page yethu bacela sizothinta into ye-meningitis into ke lethinta ukuphathwa kwabantu ikhanda ke liyahlupha ngoba liqhamuka liveze ngeendlela eziningi kodwa ngaphambi basingene kulolu daba ngizocela ukuthi usibingelele dokotela usho ukuthi ubani wakabani wenzani la eminyangweni khona umuntu afana naye kodwa mangembuka kodwa ake siza ukuthi ubani wakabani eqala yebo ngiyanibingelela emakhaya igama lami Siyabonga Hector Dladla udladla ufana no DDG upheni ngiyambona ukuthi wakapheni Dladla cha qhubeka mfowethu ngokusebenza ngisebenza eDindale okuyimanje sekuyi Harry Gwala Regional Hospital okay ngokusuka ngisuka khona la eMkhambathini esigodini saseNkanyezini awusinodokotela nje simvundise la endaweni awusiyabonga dokotela no bengizothi ke mina awuvele sigoqele nje baningani odokotela engabo namhlanje i-meningitis yini siyazi ukuthi abantu umzwile nomfowethu adebuza la uthi unokuphathwa ikhanda bese kuthi mayisephuza itiye bese lithi igozolo lo baba wami ngiyakhumbula kwayenakho ukuthi nje angene sewane sengena nezicapha kuthiwa kufuneka itiye unekhanda letiye ithini into odayina nginothise ukuthi ke iminyaka yakhe una 27 ukuthi sewumuntu osemncane iyini ke lento yokuphathwa ikhanda sathi sihlanganise ukuthi yini meningitis meningitis inflammation of meninges so masithi inflammation sosuthi ukuvuvukala kahle okudalwe igciwane thizeni okay then meninges it's ama layer ebrain so ama layer brain ahlukene kathathu khona lesondele kwibrain oqala kuyipyramidal khona yesibili kwiarachnoid yazoke khona yokugcina okuyijuramet iyona ke lengibona ngathi ishaya mina ijuramet ya so masithi meningitis sisho ukuthi kunegciwane eli affecte lama layer o2 okuqala okuyipyramidal nearachnoid edala inflammation awuzwakhe so if umuntu ene meningitis uba nekhanda but ikhanda lakhe lithanda ukuhluka kunamanye because lihambisana nesensitivity to light okubizwa ngokuthiwa iphotophobia so uba nekhanda but uthi mesendlini kune light ubona ngazathi ilight imxhopha kakhulu ehambelana nani nefever ngoba kusuke kuyinfection it's not ukuthi ikhanda elinormal but kusuke kuyinfection eaffecte la malaria O2 so uthola ukuthi uzoba nani nefever ifever edalwa ikona ukuthi umuntu usuke neinfection ngaphakathi so isikhathi esiningi ikhanda lemeningitis alipheli okay lizophela if umuntu esenikezwe itreatment yalo
Okay. Okodependa ukuthi ikhozwe yini because amagciwane maningi. Khona ama-bacteria, khona Okay. ama-virus, khona ama-fungi, khona o-TB. So if udokotela noma mhlawumbe unesi noma iclinician esesibhedlela isuspect ukuthi lo muntu lo kungenza kube une-meningitis. Okay. Nene kuzomele amthathe amanzi emqolo Okay. ukuze lo manzi ezowa-check ukuthi Kuthiwa yini analo lokho, yini ilamba igciwane. bani? Ilamba phansi. Lapho engafeyila khona. Ngathi phansi. nilamba phakathi. Bathe emedonse phuma hamba lokhaya. Yes. And then from there kubonakaleka ukuthi lo muntu i-meningitis yakhe ikhozwe yiliphi igciwane. Okay. Then mase sitholile ukuthi ikhozwe yiliphi igciwane then sesiyamnikeza ngamaphilisi okwazi ukuthi siyilaphe ngoba yona iyalapheka it's not ukuthi ayilapheki. Bathi ke singakafiki la ikulapheni dokotela siyesiqhuquzela kulelo hlelo uthena ikhona indlela okuyigwema ke nje into ukuthi uze ufinyelele ku meningitis lapho. Ikakhulu i-meningitis esikhathini samanje ingaphatha nombani meningitis. But esikhathini samanje sesiyibona kakhulu kubantu abanamasosha abuthaka. Okay. So kubalekile ukuthi umuntu asigade aphile impilo right. Enze sure ukuthi nokudla akudlayo Okay. kunani kuneziqatha. So uyakwazi ukuthi umzimba wakho ulwisane namagciwane. Okay. Ikakhulu nje ilokho. Okunye ke umuntu azokubuza ukuthi ke ngoba amakhanda amfethu afika ngeendleleni ukuthi uphethwe umkhuhlane uze kube nekhanda lakho neliqhumayo nali neleti ade ekhuluma ngalo umfowethu la nali nanali ngilibona ngani ke le meningitis ke lela kusile elinye ikhanda ngizolibona ngani. So ikakhulu amakhanda lawa for example njoba dusho nje umkhuhlane. Umkhuhlane uzoba nalo ikhanda but umkhuhlane within 2 weeks you expect ukuthi lo mkhuhlane uphele. Okay. Yabo. And alihambisani lona ne-sensitivity to light. Okay. So umuntu mengena endlini ilight iyakhanya uzwe ethi ayicela ucishe ilight iyangixoxa ngenza ngibe worse. So iyona ke into engakwenza ukuthi ugcine ucabanga ukuthi lento le kungenza kube meningitis. And isikhathi esiningi alibi ingcono ngamaphilisi owathatha ekhaya. Mhlawumbe oPanado oBrufen alivamisile ukuthi libe ngcono. Lingehla kancane but lizoba khona. Lokulishayile. Okusho ukuthi ikhanda linamandla leli kakhulu. Mhlambe ke umuntu osezizwe naleli ikhanda lenithi ke iluphi usizo kufanele aliphuthume. Into ebaluleke kakhulu ukuthi uye uthola usizo ezindaweni zasemtholampilo noma esesibhedlela ufuseduze nesibhedlela noma ama GP ifeseduze ngoba azokwazi ukuthi abone ukuthi le kungenza ube meningitis and then mase bekuyisa ke esibhedlela la uzofika uthathe khona ke right sengiyadlula kwi meningitis nekhanda ngicela ushayele umfowethu lo wetiye umphendule naye kahle usisi senze sure ukuthi uphendulekile nali ikhanda uyaliza insonto kodwa uthi ngashaya itiye kunya liphinde insonto uneminyaka ewu27 so ikhanda lingadala noma yini kodwa into ebaluleke kakhulu ukuli-check ukuthi okay li-severe nini kakhulu so liba buhlungu nini kakhulu sekuseni ntambama or esebusuku yini othi uma uyenza ubone ngazathi liba worse uyabo because khona amakhanda kuthiwa oma-migraines so kuzoba nezinto ozothi uma uzenza uthola ukuthi uyaliza liyaqala mhlawumbe uma uphuma ngaphandle uthola ukuthi kuyabantu uluze ukuthi hayi sengishawe ikhanda ke manje uyabo athi umuntu mebuka mhlawumbe iTV yabo yazi ukuthi engazathi ayi ikhanda libhlungu manje yabo so kubalekile ukuthi ucheck ukuthi liba worse yebo liqamele kuphi kukhona ke nothinta into yamathonsela dakadela amathonsela ke nginomlando nje ngawo ngabanye abantu engibazi abaningi othola ukuthi uvele kancane kancane uzothi uphethwa amathonsela ezothola seneyawakhipha zumba khishiwe hawu emva kwalokho ezokuthiwa usephethwe izinso futhi ngiye ngiyibuze ukuthi ukhona nokuxhumana phakathi kwelento lo kodwa ekugcineni kwakho konke uzwa sekuthiwa umuntu usezwahamba nje emhlabeni kuqale kukuncane kwamathansela ayini amathonsela amathansela so yonke into ngolwazi laka medicine if kuno-itis so kune-inflammation kuleyo into so mebethi tonsillitis inflammation yamathansela so uyezwa ke ngqongqoshe wawungayiphasa lento yobudokotela iludle ufaka uthisi nje ekugcineni wakubuhlungu ikhanda fightis kuyisihlahla fightis uyazi ke lapho ukuthi ke kulapho nje kune-inflammation absolutely so amathansela ayasiza
ekuthenini silwe namagciwane. Okay. So they form part of immunity yethu. Okay. So it's a lymphoid organ. So i-organ enama lymphocytes elwisana namagciwane. Okay. So if uzongenwa igciwane lingene ngani mhlambe ngomlomo ne into ezokwazi ukuthi lilwisane nayo first Okay. response amathansela. Okay. So kulombuzo owushoyo ukuthi isikhathi esiningi sesibona abantu bebe namathansela babe nezinto. Yeah. Kunesifo ekuthiwa i-post streptococcal glomerulonephritis. Ayi niyakrema nipho. So Mina ngangiyonqamuka la endleleni nje, bese ngithi hayi Uzonqamuka sekuyokhuluma. ku-post. Hayi impela. Awuphinde sibone uhlalo ulazi ngempela. Abe nawo bese ngiyogada kanye bese ngiphuma. post streptococcal glomerulonephritis. So Lingaye eParliament leligama ngiyacela. Bonakala Absolutely. kakhulu. Ayi. so it's the same bug ekhoza ini amathansela nezokhoza ini inkinga yezinto. So kusuke kune inflammation ku glomeruli eyintweni. So you find ukuthi umuntu amathansela yaphela. But after 2 weeks usenenkinga yani yezinto. Yeah. But sibona abakhulu kubantu aba probably less than 25 abama nalezo nkinga yezinto. Okay. Uyabo. Okay. Ngiyangibona dokotela ke isikhathi esiningi umuntu namathansela nethi niyawakhipha. Maye ngizwe uthi wena first defense. Shuthi nisuke senukhiphile no first defense mayisekhishiwe. So umzimba unama organ amaningi ne akwazi ukulwisana nani nezifo. So one of the lymphoid organs iyo spleen. Okay. No bone marrow. So zonke lezo zinto zilwisana nani ne-infection. So yonke Okay. infection engenayo kuwena ikhona amanye ama-organs alwisana nawo. So akusho ukuthi uma sekhishiwe amathansela ngeke usakwazi ukuthi mina bese ngitshela umuntu akusuke sekubhedile futhi amasosha nje oqala wasekho shufana ukuthi ama security awasekho sekuseleke manje ke SAPS kuphela awusuka sakhona. No ngiyayibonga ke leyo dokotela mhlambe ke emakhona imessage ofisa ukuyidlulisa kulezi zinto obuyithintile obangishawa into yesikhathi kuningane ngizoxoxisa namhlanje kukhona ne message ukuthi nje kulabo abamathonsela abagadu 1 2 3 kulabo bemeningitis 1 2 3 imessage yakho. Okay, for amathansela kakhulukazi because sibona kakhulu kuma flu ama virus ama bacteria balekela ukuthi mhlawumbe ungagoma. Okay. Khona umgomo. Khona umgomo we-flu vaccine uyakwazi ukuthi uthathe neniyanciphisa ama chances akho ukuthi ube nani namathansela. Okay. For meningitis uqikelela nje ukuthi amasosha akho omzimba right. Okay. Mokuthi mhlambe khona ezinye izifo onazo thatha amaphilisi thatha treatment yakho iyakwazi ukuthi igwemeke. Ngicabanga ukuthi into ekufuna si-emphasize lapha lo dokotela kade yisho ukuthi nawubona ukuthi kukhona lama symptoms noma lokho akade kubeka ukuthi iyona nto ekukhombisa ukuthi une meningitis sondela eminyangweni wezempilo ngoba uma singakwenzi lokho kwesinye isikhathi siyayisilinde thina sabantu silinde umuntu azagule aze kuze kufike ekutheni uyadlula emhlabeni ngesifo kanti besingakwazi ukuthi silapheke. Ama clinic ethu akwazi ukubuka sonke isimo sokugula kwabantu. So uma nje unento oyicabanga efana naleyo noma ocabanga ukuthi kuphethe nalawo ma symptoms gijimela emtholampilo. Namhlanje ke siphethe udokotela wethu ke usanakho ukufika la usuhlala lapho usuyingane yakhona uthuthukile egoba kodwa awubakhumbuziseke lapho kungenza sebekhohliwe ukuthi ke ubani wakabani wenzani la eminyangweni. Sanibonani ngibingelele kubaphathiswa ngibingelele nasemakhaya nakubabukeli kanye nabalaleli. Mina nguthuthukile wakaGoba ngisebenza kwi-department yaka internal medicine eGrace Hospital. Kodwa ngiqeqeshwe ngoka family medicine. Awuzwa ke bangenile abantu bathi ake sixoxe ngama allergy ukuthi yini ngizokwenzela isibonelo nje. Ngikhule mina ngine allergy ukuthi angiyidli inyama yenkomo. Kwase kuthiwa ke nginedliso bengikhule emakhaya kuthiwa ntokozo unedliso inyama yenkomo akayidli ngazi lokho nje unedliso inyama yenkomo akayidli yini le allergy kuyini ke nina mase nikusho ke ngempela ngokwegama lakho. Indlela elula yokuchaza i-allergy ukuthi ukuba namasosha anolaka alwa nento ngendlela engafanele. Ngenze isibonelo nje ukuthi mawubona intuthane uvela uthatha isibhamu uthi ngiyayidubula intuthane. So amasosha omuntu one-allergy asuke enolaka elwa ngendlela engaphezulu kwale kufanele elwe ngayo. So anolaka amasosha ami sizwathini la masosha
mina kodwa ngithanda incazelo. Yebo, angithi nami sevele angichazela kwacaca. Ngiyabadubula izinto ezirong, inyama yenkomo ithi ubona uzongikhuzela lamasosha kodwa Nkosi yami. Cha, incazelo yakho ngiyithanda kahle kodwa ungakuqhubeka nje ngoba ubusenza nawo kahle. Kuyenzeka ke i-allergy kube i-allergy yento ekungafanele ngabe umuntu iyamgulisa vele njengokudla njengobusho. So kuba nofuzo ke esikhathini esiningi ama-allergies. Uma ngabe ekhaya kunabantu abanofuzo lokuthi inyama yenkomo iyabagulisa noma baguliswa amapenati noma ubisi amaqanda, kujwayelekile ukuthi nabanye futhi emndenini babe nesifo esikanjalo. Absolutely. So kuyabonakala kumntwana esemncane kwesinye isikhathi kodwa omunye kungasheshi ukubonakala, abanye develop allergy semdala. Yebo. Bese kuba khona ezinye inhlobo zama-allergies angahambi ngofuzo. Aya ngokuthi uye wathintana nento ethize. Ngizokwenza isibonelo, kithina sisebenza kakhulukazi ezibhedlela khona into ekuthiwa i-latex allergy. Uma kusebenza ngama-gloves e-latex, gcine sewune-allergy ngoba ngenkathi wathintana nesikhumba sakho bese umzimba ugcine usungasakwazi ukulimela kahle lokho kuthintana lokho kuthiwa i-contact allergy. Bese kuba khona izinto ekuvele kungafanele zingene ngaphakathi emzimbeni womuntu. Okay. Njengokuthi umuntu melunywe inyosi. Akufanele ngabe udosi lenyosi vele lingene emzimbeni womuntu. Hayi kuba nolaka kakhulu kwamasosha. So eminye imizimba yabantu izo reacta kahle nje kuvuvuka leyo ndawo leyo la ulunywe khona inyosi. Kodwa omunye kuvele kuvuvuka umzimba wonke azahefuzela umuntu ungasaphefumule kahle, avuvuka lamehlo, avuvuka umlomo, omunye azaquleke. So kubalekile ukuthi sikwazi ukubona ke ngisebenzisa isibonelo solaka ngoba ulaka alifani. Khona abantu abanolakana nje oluncane athi yabo, kodwa khona abanye abavela jikijele yonke into. So iloko esithi ke anaphylaxis lapho la umuntu allergy yakhe izovele yenyuke ngaleli zinga lokuthi akuhluleke ukuphefumula, agcina nesifuba, kuvuvuka umlomo, kuvuvuka lamehlo. Lapho kubalekile lo muntu aphuthunyiswe esibhedlela ngangokusheshsha. Futhi ungazi ulinda ukuthi ngoba nginayo medical aid angikwazi ukungena la ku private. Umuntu mevuvukala kwe-allergy ungena na kudokotela oseduze, ungena na ku private hospital. Ngoba kuyi emergency akuyona into ozothi ngizolinda sazo driver sihamba 3 hours siyofika endaweni ukuthi. No, ngizwe nalopho uthinta ama hand gloves oba ngathi ayiplastic. Khona ke insizwa lezi ezinye ethola nje ziyalwa nabantu besifazane la ngoba bayacela phela faka icondom athi umuntu hey manje icondom ngeallergic iyenzekani ihambe ngoba nakuma hand gloves ikhona nakuyi condom ngenzekani ibe khona because amsengibuzela nje i-country bakithi. For a friend. Ngeshwa kuyiqiniso lokho abantu aba-allergic kwi-latex bayaba allergic nakule ye-condom kwaphela kusayi-latex nayo. So kuyenzeka kodwa akuyona into ejwayelekile. So umuntu uma ngabe esola ukuthi une-allergy ye-latex uyeza esibhedlela noma ekudokotela ayohlolwa. Yebo. Akhona-ke amanye ama-condom angeyona i-latex asetshenziswayo. So akukona ukuthi awusezukwazi uwasebenzisa ngoba une-allergy cha. Nathi njengoba ngithi kunama-gloves e-latex, umuntu o-allergic kwi-latex esibhedlela unikezwa amanye ama-gloves ezinye inhlobo zakho. Ngizokwazi ngani ukuthi kuyi-allergy ngibona ngicale i-allergy ke le ngoba khona kwesikhathi uthothi kuyiqondanela nje ngithe ngiyadla ngiyaluma mina le yami allergy yalunywa mawudla inyama uyalunywa inwaye lapho unwaye ngisho ubhozo nayo lolu zipho ufuna ukunwaya ngalo nalo leyaluma ufuna ukunwaya lona manje uyanwaya nje kunenwayo oluthi iba uyibona ngani sekuyi-allergy ke le uyiveza kanjani? I-allergy ijwayele ukuvela ngako kuluma. So kungaba kuluma kwamakhala, kungaba kuluma kwamehlo. Khona labantu ekuvele kuthiwe bane-sinus. Wonke umuntu unama-sinus sidalwe nawo. Umsebenzi wawo ukuthi afilterishe noma ahlunge umoya ukuthi kungangena amagciwane ngaphakathi. Kodwa uma ngabe ama-sinus omuntu othize ene-allergy kwenza lokho ukuthi makungena nje noma i-dust omunye uthola ukuthi allergic otshaneni medlule endaweni enotshani obugundwayo athimula unomphela uvukale namehlo kuluma amehlo akhale lokho kusho ukuthi une-allergy kungenzeka kube i-allergy ye-dust kungenzeka kube yotshani. So kuyahlolwa ke kubonakale either egazini noma senze le test ekuthiwa i-skin prick la sizohlola khona. Ngale kokuluma ezinye impawu njengoba bese ngingachaza earlier ekakhulukazi eziyingozi ukuthi umuntu athi hey akuvumi ngiphefumule aqeda ukudla into ethile akusavumi ngiphefumule avuvukale umlomo namakhala lokho kuphuthumisa kakhulu. Kuyenzeka futhi umuntu abe allergic ezintweni ezinjengemithi nemijovo. Ejwayele kakhulu ile kuthiwa i-penicillin allergy. Uthola ukuthi umuntu wakwajova nge-penicillin wavela waquleka. Lokho kuthiwa i-anaphylaxis. So lowo muntu uyahambe kufanele azi ukuthi une-allergy ye-penicillin. Qala ke kwakunama-bracelet ababuwafaka asho ukuthi une-allergy ye-penicillin.
namanje sekhona inhlangano eziwakhiphayo umuntu mekwenzekile oqondana naleyo nto kubalekile ukuthi aziwe ukuthi unaleyo allergy ukuze singamjovi ngephutha ngoba mephinde wajova kungaphinda kwenzeke ngenhlanhla ke zikhona indlela esizilapha ngayo yebo so umuntu owaziwayo ukuthi unalama allergies asevie kakhulu ukhona imjovo akwazi ukuthi ahlale nawo anikezwe wona meke kwenzeka nje wa exposed kulento ekunikeze allergy ugijime ujovele umjovo bese uphinde uphuthume esibhedlela ingane yakho ke ngidla inyama kanye nami emhlabeni lo ngazala ngiyazi inyama lokho khuluma ngako ke kuyenzeka umuntu enziwe lokuthiwa i-exposure therapy makuwukuthi khona i-allergy onayo kodwa yinto ongafuni ukuthi ungayisebenzisi njengento ukudla kukhona indlela ama-allergy specialist enza ngayo ukuthi okay ake sithi kancane sikunikeze i-system yakho siyijwayeze kodwa ukwazi ukuzenzela wena wenziwa ngendlela uyabona manje ngake niyuvule lo mthambo ngiyoke ngithenga inkomo ngihlale phansi ngidle yonke ngoba lo ngazalwa ngaze ngidle inyama yenkomo cha siyabonga Nkosi yami mhlambe kumlayezo wakho ogcina sekusela iminute elilodwa nje noma ngabe imiphi message obunayo mhlambe ngabe ngalento yama-allergy nenitshela abantu njengoba bengishilo kubalekile kakhulu i-exposure so umuntu mase kwazi ukuthi u-allergic entweni ethile kubalekile ukuyigwema leyo nto ngoba ngeke wazi mhlazana ungekulithola usizo ungathi hayi lokhu uyangilumisa nje umphimbo kancane ngizoyizama futhi ngoba ngokuza kungenzeka bese idlulela gcine usungasakwazi ukuphefumula okwesibili lo engikushilo ukuthi uma ngabe amanye ama-allergies ayakhula ngokuhamba kwesikhathi siyawalapha kodwa lokho kusuke kuphuthuma ungathi hayi ngoba mina anginayo imali ngeke ngene kulesi sibhedlela mangabe umuntu umbona ukuthi nangu uyavumbuka kusavuma phefumula ngene esibhedlela sekuduze noma i-GP eseduze even amanye ama-pharmacy abanawo ama-emergency services umuntu akwazi ukusizakala ngithemba ukuthi uyikhavile le minyaka ngoba uthe kuyenzeka azalwe nawo omunye kuyenzeka ayibambe ngendlela ehamba ekhula kuyaphambili cha ngenxa yesikhathi ngicela ukukhulula siyabonga kakhulu Ngqongqoshe nawo ama-allergy angazi noma khona nobufusa ukusho yazi Ntokozo ngikhule mina uma wami allergic kwi-penicillin namanje use-allergic kuyo kodwa ngakuthatha nje ngokuthi kusho ukuthi into ekhona emndenini so nami ngazidiagnose ayikho ngenxa yokusaba inalidi uma ngifika kudokotela bengibuza ukuthi ikhona into engi-allergic vele ngithi ngi-allergic i-penicillin ngoba ngibalekela ukujovo and futhi phela ka awazi noma uyogula kangakanani bangathiwa nanokuthi nayo ke naliti yodwa so akufanele kodwa sizidiagnose-ke yilokho engifuna ukusho akufanele sizidiagnose siyabantu yazi ke Ngqongqoshe kuphume i-advert ethi sesifikile leso sikhathi sokuthi mawufisa ukufundela ubuhlengikazi ungakwazi ukuthi ke ufake isicelo umnyango ke usikhiphele leso sicelo kodwa ngale yokuchitha isikhathi mhlambe ngiqale ngithole kweNgqongqoshe ukuthi uhlelo lolu ngempela olusho ukuthini emnyangweni wezempilo Well Ntokozo uhlelo lolu silijabulela kakhulu unfortunately ngenxa yokuthi imali zethu ziyancipha absolutely previous noma eminyakeni edlule sasi advertise nakuqala unyaka siphinde si-advertise naphakathi konyaka ngincipha ke kuyimali sase siphoqeleka ukuthi si-advertise once a year siyabacela ke abantu bakithi ukuthi aba-apply siphinde sicele nabantu besilisa ngoba yenye yezinto esiyathi nasikhuluma ngecampaign yethu ukuthi sifuna ukuthi sibe nama-male nurses nalaba besilisa nabo siyabacela ukuthi ba-apply so that i-intake loki nabo nje be-apply kube khona besifazane kube khona nabesilisa mfowethu awusenje phohla ukuthi ubani okabani sibonile i-advert ngeminute elilodwa utshela umuntu osekhaya ukuthi nali ithuba selifikile ngene endaweni ngoba isikhathi asisekho kumina ngeke ngisakubuza imibuzo yithuba lakho nje ukuthi uvele ngenko yonke into ubani okabani wenzani eminyangweni kwenzakalani Sibonge Maphisa sibingelele kakhulu nakumphathiswa sibingelele nasemakhaya absolutely kunjalo nje ngubheki wakagwala isibongo ngilapha eKZN College of Nursing absolutely head office sinama campus ke awu11 kwi province kodwa kwawu10 kule advert ephumile eMema ama applications ama campus awu10 aya accredited ukuthi enze le program so sikhiphile ke advert kusukela izolo nje iphuma emaphepheni ilanga nje ikhona advert iphumile futhi ephepheni la namhlanje le Mercury kwi province ukuthi abantu bangafaka izicelo kanti futhi nakhona kwi website ye department ikhona iadvert nakhona futhi ku Facebook kwezokuxhumana kwe social media ikhona iadvert so abantu ke bayakhuthaza ukuthi abano matric ngabe wawuthola before 2008 ngoba abafani bese kuba khona lower after 2008
umatric mangabe nje umatric noma standard 10 noma national senior certificate okubalekile ukuthi masihlanganisa kama point mawubheka kwi certificate sakho ufanele ube ungenani nama point awu 25 nangaphezulu ayiwe nefundo ke ezithile ezidingakalayo njengo biology thina abadala ke safunda biology kodwa manje sesikhuluma life science manje no physics okusayikona life akusayinto eyodwa no maths so ama requirements kabhaliwe lapha ya ukuthi kufanele usiphase kanje lesi sifundo ukuze ukwazi ungena ku-apply ke online i-link ikhona kuma-advert wonke ukuthi uma ufuna uku-apply ungena online ufike ufake into zakho nje into ezidingakayo isitifiketi sakho ukuthi usi-uploade i-ID yakho kanti futhi ke kufanele ube umuntu wala i-KZN ngakho ke sifuna i-proof of residence ukuthi ngempela uyisakhamuzi umuntu ohlala la eKZN ngoba babaningi kakhulu abathathwayo kanti ama-applications abamaningi siyakhuthaza ukuthi abantu mangabe bewafaka ama-applications benze sure ukuthi ba-upload ama-documents ngoba uma uhluleka ukwenza kanjalo igcina i-application yakho ibe unsuccessful ngokuthi azikho izinto ey'dingekalayo so akukwazi ukubonakala ukuthi uyaqualify ukuthi ungene. Ngiyakuthanda kona mfoka Gwalabuya uyabathiphisa labantu ukuthi wenze sure ukuthi ufaka i-address yase-KZN challenge lophuthu waseGoli wafaka yaseGoli ziyagayeje izinto antu samthiphisa noma ufuna abe wala eKZN hayi umuntu wala eKZN affidavit mina ke ezosho kodwa ke nansi ke lento lena lapha kuthiwa ku-online kuthi http bese kuthi chopho amachofana ngazi ke bese kuthi backslash yebo bese kuba kzncn.kznhealth.gov.za kzncn.kznhealth.gov.za ungene ke mfowethu uyizamele ave kumnandi kuba inesi mina ngazama ngahluleka abafowethu kodwa nani ningazama kumnandi kakhulu ngenxa yesikhathi ke ngizocela ukuthi mphephetha ukhona nokufuna ukudlulisa ngejubane ugoqe nje ngeminute elodwa kunjalo nje Maphisa ikakhulukazi ke sinazo inamba abantu abangazifonela ngike ngabona nje kwiwebsite ye-department khona ababuza ukuthi angikwazi ukufaka into yami kukhona ke ama contact numbers mawungena lapha ya kwiwebsite yabantu abaka-IT abakusiza ngokuthi ukwazi uku-uploada kanjalo futhi nabazokululeka ngokuthi mangabe ufuna uku-apply file wenze njani e-ofisini lethu lokho nje kubaluleke kakhulu. Siyabonga kakhulu mawuyithola uba nenkinga mawuthi uyi-uploada lapha ya ukwazi ukufonela nenamba le ekhona lapha ya efonelayo ukuze usizakale ungasali ngaphandle. Sengigijima nje ngoba ngifuna ukubamba lapha ya udokotela uSibusiso Gumede okuyena ozizela nohlelo olumnandi kakhulu ngqongqoshe bengazi mina ukuthi ngizocela ukuthi ngimthathe lapha ya emoyeni ngoba ngenxa yesikhathi sesishaya uzohlala nje unganyakazi mfowethu Mfoka Gwala sengimthatha khona lapha ya ngenxa ukuthi ngishawa isikhathi ingenza ukuthi ngimphuthume engasali ngaphandle kwesikhathi sethu lesi singaphakathi. Mfoka Gwala usithathe nje kafushane nje ubani kwabani wenzani ke la kwaZulu Natal? Mina ngudokotela uSibusiso Gumede ngisuka eVictoria Mxenge Hospital okwakuyiKing Edward Hospital. Absolutely. Yathanda ngoba ave beyikhumbula into yabo ukuthi hayi cha sila manje kodwa sasilapha ya absolutely. Angibingelele ungqongqoshe nawe mphathi wohlelo. Absolutely. Ngisuka kwa ENT department mina ngi one of the consultant khona lapha eNose and Throat department. Sinokhankaso lokuhlola abantu for umdlavuza wekhanda nomqala kuthiwa i-head and neck cancer. Absolutely. I-head and neck cancer ke kumhlaba wonke nje sekuyinto umdlavuza mhlambe oyisikhombisa ohlupha abantu emhlabeni wonke jikelele. So sithathe lo lithuba ukuthi ngomhla ka-8 ku-August ngolesine uzayo kulenyanga ngolesine bavela abantu ngobuningi babo esibafunayo kahle abantu abanenkinga mhlambe abe nezinto ezimilayo esikhumbeni engapholi noma izinto ezimilayo ngaphakathi emlonyeni engakhuli engapheli abe negaxa entanyeni noma igaxa ebusweni
sifuna abantu abanenkinga futhi emphimbo Oh, yeah. mhlawumbe uthi lokhu khwehlela kungapheli khwehlele negazi Okay. sifuna abantu abanezo inkinga ukuthi bavele lapha eVictoria Mxenge sibahlole yebo sibahlole besifuna ukuthi sifike kubantu aba-1000 at least sibascreene sithola ukuthi ngabe abanawo lo mdlavuza abantu esibafunayo futhi abantu ababhemayo ugwayi nokuphuza kakhulu amanzi amponjwana ube umuntu ophuzayo nje uzufune eMxenge kuthiwa ukuthi uyathinta kakhulu uvele nabantu abanama sexual partners amaningi abasebenzisa ulimi kakhulu nabantu abangadli lento ezulu iyahlupha inqoqosho ba umuntu osebenzisa ulimi umuntu oshelayo yabo kanti yena ngenze ukuthi usho kunye njalo usebenzisa ulimi uthi intokotela ukhuluma ngayo usho ukuthi ucansi ludliwa ngendlobo eyiningana babakhothaya siyaxolisa emoyeni bakwethu ezizinto sesifuna ukuyicacisa njengoba ngisho nje mawuthi umuntu unolimi kwesinye isikhathi esizulwini usukuthi ukuthi ibeka kahle le nhliziyo inolimi kanti manje useyaduka komunye kanti la kusho inkotha ibona abantu esibafuna kakhulu nomuntu olahlekelwe owehla ngomzimba nje ubone ukuthi umzimba wami wehlile ngiyakhwehlela nomphimbo wami usushintshile njengoba ngibhema ngenzeka ukuthi nginenkinga yalomdlavuza besicela nje bafike mhlambe ke mawubatshela dodela nihlunga kanjani ngingafika nje nami ngithele kuba lezi zinto suyibale nami ngizwe ukuthi ugadla na kimi sengeza ke ngolwesine manje siyakubani sicela kubani noma ngivele ngitheleke nje ngibhaliswe khona uzotheleka eKing Edward esibhedlela noma eVictoria Mxenge bazokulayela ukuthi uye kuphi so besise Jubilee Hall kusukela ngo9 ekseni kuya ku4 ntambama yebo sicela nje umphakathi uvele uze ngabambulani kakhulu ba ngiyakuza ukuthi uyagadla nala kimi lokhu uzile nje ngomuntu ababeka kahle abakhuluma kahle absolutely kukhona unye umlayezo benifisa ukudlulisa I think abantu bangasithinta mhlambe mawukuthi badinga information eningana ngalokho esinakho njengamanje thinta kanjani mfowethu ngi available ku number 0831 360 3541 eKing Edward ENT clinic uyiphinde nje mfowethu 031 360 3541 bafune uDr Gumede noma uDr Biphathi absolutely usekhaya akumele uzuphathwe icancer yomqala ikakhulukazi necancer lezi yeyikhumba ezisakhile bazobe bebheka zonke lezi zinto nazo zonke lezi zinto ayishilo bakwethu umnyango wezempilo onakekelayo waKwaZulu Natal uthi nje kumele kube khona umuntu ohamba nesifo engasazi ngakho bakhe lolu suku lolu balikhetha kwayilona la okuzobe ufika uzoscreenwa ucheckwe zonke lezi zifo abayishilo asingasali ngaphandle ngqongqoshe isikhathi singasekho ngakuthina saliso sigoqela nje nangebeka nomfowethu No asibonge kakhulu Ntokozo sibonge kubo bonke odokotela kade bekhona namhlanje ngeinformation yethu eyokugcina nje le uDr Gumede akhuluma ngayo ibaleke kakhulu ikakhulukazi eyokuthi uhlelo lolu lokuthi sifuna ukusheshe sizibone lezi zifo siyithole lezi zifo umuntu mhlambe singakamphathi noma singaka advance kakhulu kuze sikwazi ukuthi size laphe ngoba imdlavuza eminingi iyakwazi ukuthi yelapheke uma ngabe isheshe yatholakala kodwa thina ngoba siyazidiagnose silele ekhaya ubone ukuthi hayi unenkinga la emqaleni bese uthi hayi ngilale kabi kodwa ulale kabi kuphela u6 months kodwa ungayi eduze kadokotela so lolu hlelo ke olukhona elokuthi sisondeza insiza emphakathini siyafisa ukuthi sibagqugquzele abantu bakithi ukuthi ngempela abaphume bahambe bayoyitesta ngiyathemba kuDokotela uGumede ukuthi asizogcina eVictoria Mxenge kuphela sizoba nalo uhlelo lokuya kuma district amanye seyindaweni zasemakhaya so that uma sihambile mhlambe sine program yethu yesibhedlela kubantu babe khona nabo bazokwazi ukuthi abantu sikwazi ukuthi sibathe
teste in the different districts the province so that singathi ukutesta kwenzeka endaweni eyodwa kuphela kodwa siphume kodwa ke ngoba umnguni laphana unesithakazelo ngiyazi ukuthi ngeke abe nenkinga yokuthi ahambe nathi endaweni eyikude lapho esisuke sihleli khona thina sizobathatha ngempela size nabo emphakathini siyabonga kakhulu siyabonga sibonga kakhulu impela ke kwesikhathi ehlele kwesilimaza lo hlela asivalisi sithi kulungile ke boy